ibhalwe nguSiqiniseko the Prince, isihloko sayo sithi umkaJobe. Lesi isicawu seshumi nesithupha. Jobe. Bengithi ngikudonse ngendlebe ngathi ungayi emaphoyiseni. Kuyacaca ukuthi wisdom awuzwa. Lalela ke, ngenxa yokungezwa kwakho imali isikhuphukile. Sengifuna u700,000. Kungenjalo igazi lomkakho lizoba sezandleni zakho. Livaleka kabuhlungu ucingo. Asukume ame ngenyawo uJobe. Hayi ngeke madoda ngiyaphika. Akwenisho lo muntu kwaze kanjani ukuthi mina kade ngisemaphoyiseni? Bamangale bonke la endlini. uMadlomo ayekucofa ucingo lwakhe. Uqonda ukuthini Jobe uma ukuthi lo muntu waze kanjani ukuthi kade semaphoyiseni? Kubuza uMansele. Kuphendule uPheli lona ohlezi onqenqemeni likaSofa. No Granny, what he's saying is someone tipped this guy and told him ukuthi we were at the station today. Aqhiyame uPheli ebese esonga izandla nenyawo. Ayaluze uJobe lana phambi kwabo ekhuluma into engezwakala. Jobe. Babana. Mondise. Jobe. Yini Madlomo, yini? Nangu uSinegugu ekulethela ukudla. Hayi. Beka lapho ke mntanami. Ngiyabonga. Awenze nje nami. Awuthathe into ungibozele khona, ngizoqala ngokugeza kuqala. Ngizoqala ngokugeza kuqala bese ngiyabuya ngizodla. Ngiyabonga ke maJobe. Asuka uJobe lana kubona aqonde egumbini lakhe lokulala. Okusho ukuthi uPheli iyamlimaza indawo ahlezi kuyona ngoba nangu esuka eyohlala kusofa lona obukade uhlezi uJobe. We Maskito, kuthathiswa uMadlomo. Akuhlala ke nje kulo sofa, ngazi noma wazi yini. Amangale uPheli. Why? Abuze lo mbuzo ebese ehlala ngokuzihlela, ebese yaqhiyama aphambanisa inyawo. Adina uMansele akhipha amehlo. Yeyi wena, awuzi? Uphela buke uMansele phansi phezulu, ebese buka umabona kude. Job was sitting here. Job is mine. Soon we are going to get married. Apparently me and Job. Akabange sayiqeda inkulumo yakhe uphela uzwe ngesicathulo simshaka kabuhlungu. Maqede lapho wathuka, wase wabuka uMansele. Phela akekho bona ukuthi uMansele isicathulo enyaweni lakhe usikhiphe nini. Maqede lapho wajikijela ngaso uPheli. Wenzani? Kubuza uPheli ediniwe. Usofa kaJobe lowo, akuhlala ku, angazi noma uzwa yini. uMansele asho lawo mazwi maqede lapho agumule esinye isicathulo onyaweni lakhe. Akuqaphele lokho uPheli. uMadlomo yena asusa ingane lenecamele kuyena ebese egumula izicathulo zakhe zombili aziphathe ngesandla alindele ukujikijela. Bobabili laba uMansele noMadlomo babuka uPheli. Ungafunga ukuthi bobabili balinde uPheli ukuthi athi inkente akotize ebese bamjikijela ngokuhlanganyela. Ayipopole ingozi uPheli ngokudinwa asuke alandele uJobe. Bantu nanku Maskito bo sodlala wona la. Nawe nselo ukushaya kancane lokho. Ukhohlwa ukuqukula itafula lonke umjikijele ngalo. Ahambe etshikila uPheli aze ayongena egumbini leli elinoJobe afica uJobe ehlezi embedeni ejulile. Jobi? uPheli ambambathe uJobe emahlombe sakumqhweba. Jobi? I think I know who kidnapped uMagumede.